Lalela umzwilili. Isikhathi sasesidliwe yinja abanye bephefumula ngamanxeba bekhala ngezinhlungu ingakho sabangcwaba ngesihluku. Sixoleleni le ndlela ebuzwa kwabaphambili ngathi iyasixaka ngakho masihambisane siqale yethu indlela elula. Nyathela ngokucobelela lapho kufihlwe khona abafowethu izigi zakho hleze zibavuse. Okwenzeka kuqala namhlanje sifunda ngakho. Umuzwa okwenzeka manje sebekhala ngakho. Akhuluma umama wami njalo uma engivusa ekuseni. Athi mntanami uze wazi ukuthi ukuvuka kwakho kunokukhanya ngeke kufane nokushona kwelanga. Mntanami imfundo ibalulekile ngihleli hamba uyofunda ufunde ufundise nabafowenu abasafufuza kulo mkhakha ngoba yinde le ndlela idinga ukubekezela. Uyasibona isimo vuka uyoshintsha impilo ushintshe neyomndeni. Imfundo ibalulekile ngoba imfundo ngiyayifanisa nenhlansi yethemba kweyami inhliziyo. Kuthi nalapho ngishwenxa khona ngemicabango ibuyibuye. Ithi khumbula amazwi omzali noma kunobumnyama kwabanye kuyakhanya yize besahlele ebumnyameni. Ngoba yikhaya labashiwo nembeza babehlanye leli esibhace kulona. Yigumbi lezoni ezadukelana ekufeni mhlazane sisinda ukuphila ngokweqiniso. Ngoba impilo sesinokuyithatha ngesinxele njalo uma sizwa sidluleka. Mina ngizobhala ngeke ngiphele amandla ngelinye ilanga kuyokhanya nakumina. Fakazi ugogo edlula ngendlela. Athi mzukulu waze wakhathazeka emoyeni. Athi kodwa ke ngikubeka amabala ngoba sonke siyizoni futhi ngelinye ilanga liyofika usuku lokubuza ukuthi wenzani usaphila. Ngithi hawu gogo waze wanesono. Athi mzukulu nalo iBhayibheli linesono ngoba liyakwazi ukucashisa ogibela imfene. Vuka uzithathe. Ngithi gogo ngiyezama kodwa akulungi. Athi khuluma nayo yokuphendula nabakini. Ungalahli ithemba ufunde uzimisele. Ngithi gogo sengizamile ngehluleka. Angazi noma njalo umalume emeshisa impepho emsamo usuke enzani. Noma usuke eshisa ikusasa lethu ukuze kukhanye ilanga. Mina ngiyofunda noma kunzima yize noma ngifunda ngamaphutha kodwa nginalo ilanga ngelinye ilanga liyongikhanyisela ngokufa. Ntanga umfula usuya ngokwehla manje sengizowelela ngaphesheya iy'nsukwana nje ezingatheni ngibona impumelelo. Igama uSosiba imbonge nomyalezo.